Bengitshela ukuthi sisi ngiyaxolisa, bengitshela ukuthi nizohlukana ngoba vele uyakuhlukumeza. Bengizama sisi ukuhlala phansi nawe ngisho ukuthi lo muntu lona akakuthandi futhi uyakuhlukumeza, uyakushaya wena sisi ungangilaleli, uthi wena uyamthanda. Nami ngingayitshela ukuthi uma ngenza ngale ndlela sisi mhlampe nizohlukana. Manje ngiyabona ukuthi anihlukani nje. Uyawume Ayanda, wena ufuna ukuhlukanisa mina naye? Yebo sisi bengifuna Uzungifakela isichitho? Yebo sisi. Kanjani? Ngoba sisi ubekuhlukumeza, ekushaya nje, bengitshela ukuthi nizohlukana. Uyazi ukuthi suke esibangeni mengishaya? Cha sisi ngisuke ngingazi kodwa ukuthi mina bengiphatheka kambi. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nehlelo no-Lone Star. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa sisondele ngoba kunodaba akumele sikukhulume. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ukubingelela ababukeli be-Black Life uzishiye igama nesibongo. Yebo sanibonani, Ayanda Shandu. Ayanda Shandu. Yebo. Okay, ehlisa umoya. Ngathi nzima lento ozoyidalula. Ufike uyasibhalela kodwa ngase kusaba wena kuqala, Udaba liqalaphi? Yebo nginenkinga la engifuna ukuyikhipha imfihlo. Imfihlo noma ke uzohlambuluka? Ngizocela ukuhlambuluka. Okay. Yebo. So ukuhlambuluka kwakho kuqale kanjani kuze kube inhlambuluko? Usisi wami ujola nomuntu wakhe, manje ekujoleni kwakhe nomuntu wakhe, umuntu wakhe uyamhlukumeza, akamphethe kahle. Usisi omdala noma omncane? Mudala. Okay. Yebo, manje memhlukumeza ngagcina nami sengenza izinto ezirongi. Okay, mayemhlukumeza wenzani? Uyamshaya, akamphethe nje kahle. Okay. Ngagcina nami sengenza izinto ezirongi, ngagcina sengimfakela isichitho. Ufakela ba isichitho? Ngifakela usisi wami isichitho sokuthi bexabane nomuntu wakhe nje. Oh, so uthemba ukuthi kena bazohlukana? Bezohlukana nje, beqhelelane. Okay. Iphele lento yabo manje ayipheli. So manje lo muthi wesichitho wawuthathaphi? Khona la ngaya khona ngafike ngawuthola khona. Kwathiwa enzani? Kwathiwa angenze izinto nje. Ichaze phela. Kwathiwa enzani? Ngenze ngikhulume, ngisebenzise le mithi nje, ngikhulume ngisho ukuthi ngifuna kwenzakaleni kubona nje. Manje kuyenzeka into engiphatha kabuhlungu, usisi wami uyazama-ke ukuyigquma naye ayikline enzela ukuthi phela yabo bebe right ngoba nawe seyabona manje ukuthi sekunzima yabo. Khonto ekhona. Khonto ekhona. Okay, so manje-ke ngoba uthena akusebenzi yini, ubonani ukuthi akusebenzi? Khona ezinye izinto ezenzakalayo. Kwenzakalani? Ya, ukuthi usisi wami umthanda kakhulu. Yena uyagquma kodwa nje manje futhi akayeki yabo, abayeki lento abaqhubeka. Manje ngiyabona nami ukuthi lento yami ayisebenzanga. Ayisebenzanga. Yokuthi nami ngenze ngale ndlela engenze ngayo. So manje why ufuna ukuhlambuluka kuyena? Yile kuphushayo ukuthi uzohlambuluka? Ingoba sengiyayisola ngoba ngiyayibona ukuthi lento yabo abayiyeki. Nami nalokho ebengithi ngiyakwenza hayi nje akusizi. Akusizi. Yebo. Usisi wakho ke na ngiyazi ukuthi mdala, baneminyaka emingaki bethandana nomuntu wakhe? Sebena 5 years. Bana 5 years, banazo ingane? Yebo banabo abantwana. Banabo. So manje mawuhleli nodadweni ngoba phela mdala, umbonisa ukuthi hayibo lo muntu uyabona ukuthi ukuphethe kanjani. Why ungahlali naye ukhulume naye uze ukuthi ufuna ukuthini yena? Ngizamile ukuhlala naye ngimtshela ukuthi sisi cela uphume kulo muntu lo ngoba uyakuhlukumeza nje, akakuphethe kahle. Ngiyabona nami manje usisi ukuthi yena uyamthanda yabo and sebephushile ngiyakwazi ukuhlukana naye. And futhi indlela amthanda ngayo usisi uzaye yena lapha ayomncenga ubhuti yabo nje. Hayibo ayomncenga? Yebo. So usisi manje usencenga ubhuti ngoba uyamthanda nje ukuthi akabuye. Akanandaba ukuthi baxabana nje, uyamshaya, uyamthanda nje. Okay. So ngaphandle kokuthi uyasaba, ngiya-understand ukuthi-ke na uyasaba ukuthi ayisebenzi lento usuyayisola. But-ke na kumele kube khona into ekuphushile ukuthi-ke na uzofonele thina ka-Black Life sinihlalise phansi khulunywe ngalolu daba. Yebo, ikhona yona ngoba manje usisi wami ufuna ukwazi phela ukuthi yonke lento le isiyenzeka kanjani. Usefuna ukuthola umuntu ozoyiphindelisa back kulo muntu lo oyenzayo.
Manje-ke sengiyasaba-ke nami manje ukuthi phela imina oyenza lento le. Sengizovela. So ingakho sengifuna ukuhlambuluka, ngimtshele ukuthi imina. So manje ngoba uthi ufuna ukushaya ngempindi amshaye, uthi uzokwenzakala lowo muntu? Uthi ufuna nje ajeze umuntu oyenze lento phakathi kwakhe nomuntu wakhe. Yonke lento ade yenzeka ufuna ibuyele kulo muntu ade yenza. Wena ukhona kwi-relationship? Cha. Awukho kwi-relationship. So usho ukuthi uma ikhulunywa endlini lento uyajuluka ngoba uyazi ukuthi-ke na wenzile lento. Yebo, ngiyajuluka ngisabe. Ngisho ukuthi yo kuyashuba manje kuzongishubela. Yo, ngiyazi ukuthi lento ibiqhamuka from inhliziyo enhle, but-ke usisi wakho ngoba somhlalisa phansi, wena ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani esezwa ukuthi ulalezi inkinga eyi-extra phezu kwalezi ade nazo ingenxa yakho? Angazi uzophatheka kanjani ukuthi lento uzoyithatha kanjani, kodwa nami bengizama ngoba ngibona yena ehlukumezeka. Baphi abazali? Abekho abazali. Sebashona? Yebo. Okay, so uwumuntu onjani udadewenu? Yena uwumuntu o-right, onomoya ophansi, kodwa nje uyakhuluma. Hayi phela umuntu onomoya phansi uyingozi kakhulu. Yebo. Ngoba buka manje uyolanda inyanga ezoshaya impindi amshaya, into izoshaya la endlini. Izoshaya la ekhaya ngoba ngeke ihambe iyoshaya emgwaqeni. But-ke udadewenu sizomlanda, sihlale naye phansi, simazise ngalolu daba. Usu-ready ukukhuluma naye ngoba phela yonke lento izoshiwo uwena? Yebo, sengi-ready ukukhuluma naye. Usu-ready? Yebo. Okay. Kahle kahle usaba impindi amshaya? Yebo, iyona engiyisabayo. Hayi asimlande udadewabo simuze ukuthi uzothini ngalolu daba. Sesibuyile babukeli be-Black Life. Usisi sesimtholile nangu sehleli la nathi. Sawubona sisi. Uyabona sisi unjani wena? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami futhi. Usisi uba igama? Uzama wakashandu. Uzama Shandu. Okay. Igama lami mina nguLungi Star waka-Black Life TV. Kuhlelo oluthi izinkinga zomndeni la kwenziwa khona inhlambuluko. Okay. So simenywe usisi ngala. Uyamazi? Yes, usisi wami omncane. Usisi wakho omncane. Simenywe yena wathi-ke na hayi khona udaba safisa ukukhuluma ngawo nawe. But before siye lapho ungase usho nje i-relationship yenu njani? Usisi wami nje omncane ngimthanda kakhulu, selokhu nje kwashona abazali bethu sibambene. La ubona khona mina uzobona yena futhi ya. Siyathandana nje kahle. Nigebengu. Hawu. Sihamba sobabili yonke indawo nje hawu. So manje-ke usisi wakho mawunenkinga uyena umuntu ophephela kuyena? Yes, yena umuntu engimxoxela zonke izinto zami. Ezomjolo ezani zonke. Okay, usalapho emjolweni. Ungase usho i-relationship yakho-ke yona-ke ihamba kanjani? Oh, nomuntu wami siyaba nalezo inkinga nje njengayo yonke imjolo, kodwa siyilungise futhi siqhubeke futhi sijole nje kahle. So kuhamba kahle. Kuhamba kahle kakhulu. Okay. So umuntu obonayo uzomshada ngelanga. Yabo nje iringi izongena nje esandleni lapha kuzokikiza bona usisi. Abe isitoromisi. Hayi bandla. Akutsheli. So manje-ke masenilobolene ubona ukuthi nje nowakhumuzi uqhubeke nempilo. Siqhubeke nje nempilo, siqhubeke sibe nezinye izingane ngaphezulu kwalezi zithu. Yini ocabanga ukuthi nganihlukanisa? Ayikho. Ayikho. Angiboni. Ngase kuthiwa uyachitha ngakuhlukanisa? Bo vele abafana bayachitha vele. Azalise ngaphandle? Ngoba ngiyamthanda nje kodwa bakithi ngiya kanjani. Ayikho. Okay, udadewenu la ngizomnika ithuba akhulume nawe. Okay. Yabo sisi ngikubizile lana ukuthi ngizohlambuluka. Ukuthi yonke lento le eyenzakalayo yenzeka ngenxa yami. Eyiphi sisi? Le ukuthi sisi wena umuntu wakho uyakushaya, uyakuhlukumeza, ehleze nje nixabana phambi kwami. Nami sisi ngigcine sengenza izinto eziwrong. Ayibo. Sengihamba sisi ngiyofuna umuthi, menguthola umuthi yangitshela inyanga ukuthi ngisebenzise kanje. Ngikhulume nje ngase ngashaya. Usebenzisela ba umuthi mina? Yebo sisi. Okay. Bengitshela ukuthi sisi ngiyaxolisa, bengitshela ukuthi nizohlukana ngoba vele uyakuhlukumeza. Bengizama sisi ukuhlala phansi nawe ngisho ukuthi lo muntu lona akakuthandi futhi uyakuhlukumeza, uyakushaya wena sisi ungangilaleli. Uthi wena uyamthanda. Nami ngitshela ukuthi mengenza ngalendlela sisi mhlambe nizohlukana. Manje ngiyabona ukuthi anihlukani nje. Uyawume Ayanda. Wena ufuna ukuhlukanisa mina naye? Yebo sisi bengifuna uzungifakela isichitho? Yebo sisi. Kanjani? Ngoba sisi ubekuhlukumeza
Ekushaya nje bengitshela ukuthi Uyazi ukuthi suke esibangeni mengishaya. Cha sisi ngisuke ngingazi kodwa ukuthi mina bengiphatheka kambi. Ukuthi uyangishaya. Yebo. Ey'ntweni zizonke wabona ukuthi ufanele usebenzise isichitho nje. Ngiyaqhuma ngenza yonke into phambi kwakho wena kanti uyangibuka nje ngibuka isilimo. Hhayi uyadlala wakangixoxeni. Qhubeka. Sisi ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi le nto leni izokuphatha kabi kodwa nami bengithi ngiyazama. Ngizama ukuthi mhlampe nihlukane ukwazi nawe ukuyiqhubekela nempilo manje sisi ngiyabona ukuthi akwenzeki lutho nje nawe usuze wazama ukuthi uthole usizo ngoba uyabona phela ukuthi isichitho siyakulona. Eyakephi inyanga oyihambayo? Omunye nje ubaba. Wamyalela obani ngoba phela iy'ndaba zey'nyanga nje asikhulumi nje ngazo. Hayi khona sisi omunye umngani wami wayangiyalela wathi uzongikhombisa. Okusho ukuthi wathatha iy'nkinga zami wayoy'tshela abangani bakho. Yebo sisi kwabanjalo kodwa sisi ngiyaxolisa. Mina ngiwusizo kangaka empilweni yakho? Mina ngiwusizo olungaka empilweni yakho? Ayanda Zama, uyakushaya ngempela yini umuntu wakho? Masixabene. Hhayi ukuthi uyangishaya njalo. Khona la singazwananga khona kuyenzeka ngishaya. Kodwa hhayi ukuthi ungishaya njalo. Uhlezi engihlukumeza ngani? Ngani? Hayi bo, ukephi wena? Ngisuke ngikhona sisi ngibona yonke into yenzeka. Uyamshaya phambi kwey'ngane zami? Uyamshaya. Usisi uyamthanda lo muntu wakhe lo. Umuntu wami ngiyamthanda. Usuke engishayela iphutha. Sisi ngiyakuzwa. Uyamchithela futhi njalo nje angazi usisi waye engafuni ukumyeka. Wena kwakho umjolo ukungibone nje mina ngize ngikenza izinto ey'ningi kowakho. Sisi kodwa wena umdala mina ngiyakuthanda futhi ingakho nje bese ngizama nekwenza. Hhayi yeka ukukuthemba kwami. Yeka ukukuthemba kwami. Yazi uyinyoka ubolile. Uyinyoka. Ngiyakusaba nanokubiza ngangosisi. Hhayi uma akazalanga shame wabula amathumbu. Ngiyaqalekisa ntombazane. Yabo njengoba ufesa nje ufuna umsebenzi ngeke uze uthole ngokungcola kwakho. Imazama ngamawala awuyiwoga awuyibambe lapho. Hayi ntombazane. Uyakushaya lo muntu. Hayi ukuthi ungishaya njalo. Uyakushaya na? Kuyenzeka ngishaya. Phambi kwey'ngane? Hayi phambi kwey'ngane. Ukhuluma amanga methi phambi kwey'ngane. Akangishaye phambi kwey'ngane. Yena into ayishoyo nje wangishaya kanye sinaye. Sihleli naye. Hhayi ukuthi nje ngiyashawa nje ngiyashawa. Iliphi leli phutha osulenzile ukuthi umuntu wesilisa akushaya? Sasihambile naye ubusuku usisi. Yeah. Ngashayela kona ukuthi angishongo ukuthi sihambe ebusuku. Uyingane yini uzoshawa? Okusho ukuthi phela ngoba ngumuntu wakhe kufanele ngimreportele yonke into engiyenzayo. Akakangiloboli. Akaloboli. Nina ingane ey'ngane? Ziwu-2. Ningane ziwu-2? Ziwu-2. Ngisho noma kuthiwa ukulobolile uvuma kanjani umuntu wesilisa kubeka isandla? Buka le nto le ayenzayo ihlukumeza udadewenu. Mase imhlukumezile udadewenu usethatha iy'nqumo angeke azayithatha. Kodwa-ke sisi kuzona zonke iy'nqumo ungicabangele lesi nje. Lesinqumo nje sokuthi angihambele iy'nyanga angifake isichitho. Ayikho enye indlela bengenza ngayo? Isichitho bengasifakeli ukuthi wena ube mumbi, kodwa bethi uzama ukuhlukanisa le relationship yenu. Bese utholani? Yini nje ozoyithola ngixoxele bese utholani? Sisi bengeke ngize ngithole lutho kodwa nje nawe ubuzokwazi ukuthi uhlukane naye ngoba lo muntu uyakuhlukumeza phambi kwami. Nomunye futhi engizomthola uzophinda ungihambele izinyanga. Kodwa lona wenza kakhulu sisi. Mefika enza kakhulu lo munye. Kusho ukuthi mina ngizolo ngidlale wena nje ngey'chitho. Uyinyoka ntombazane. Uyinyoka. Yazi wena wenza ngathi wakho umjolo uhamba kahle. Uhamba phi kahle wakho? Ukuthini? Awuhambi naye kahle wakhe. Uzithandana nomuntu ongasebenzi nje. Yimina engihlezi ngimsiza ngimali. Akangishayi. Iphara. Usikhotheni odakwa njalo. Hayi Sana nephara. Hayi usikhotheni into ehlezi idakiwe. Usikhotheni. Ayibo, sikhotheni into ehlezi idakele. Kodwa kangihlukumezi. Awumuzwa nje umuntu wakhe ade ofesa hlampe umbone ukuthi hayi cha userious ufuna umsebenzi. Cha usikhotheni nje. Babe bayodakwa naye futhi osikhotheni nje vele ayosikhotheni sisi. Hayi ungihlule shame yazi ngiyaqhaqhazela ngiyavevezela. Engaguquka uma ethuneni la ekhona mekubuka. Ngizwe Ayanda lana ethi the reason ezisibiza futhi ngoba apparently uthola inyanga. Yebo. Uzothola inyanga ububonani wena? Bengibona izinto ezenzakalayo sisi. Bese kungathi nje emfaneni ngiyanuka nje. Ngiyanuka. Ngangeze ngibuze yena ukuthi kodwa uma ngihogela nginuka kodwa. Akasenasikhathi sami umfana
Kodwa uyayibona lento ukuthi ayihambi yodwa. Mina lapho ngiyahlanya ngaye. Ngitholakala ngisho khona ebusuku ngimfuna, ngingamtholi imethanda ayifihle nje uyabona ukuthi akusekho nje kahle. Mina ngakhathazeka ayibona lento ake ngiyofuna umuntu. And sisi ngikuyela kaMhlaba uyalingana, uyazi kakushawe eceleni. Ngifuna impindi amshaye nalo sikhotheni wakho nisazobona. Bathi ima ngeke phela uye udadweni enyangeni kube nezoxolisa. Yabo lokho akwenzile angithi naye. Impindi amshaya imbulala. Usangavela afi. Hayi For umfana. Hayi ngeke. For umuntu hayi wenze kakhulu. But Ayanda ngixoxa ukuthi ke na usengamanafe for umuntu wesilisa. Ngeke Ayanda ngeke. Ngeke zama asibuyise ingqondo la. Ngeke. Udadewenu into ade isaba ukuthi lo muntu lo angakushaya aza kubulala. Yena sale yedwa. Awu. So manje uzoqhubeka kumuntu ke na ozosebenza igceke akushaye ngempindi amshaya. Hayi noma ngangaba safake nje okuncane kodwa ngifuna athukuzwa nje okuncane induku ngifuna zibuye. Okuncane nje ngizokuzwisa. Noma nami ngizokuhlanisa nomuntu wakho sikhotheni wakho. Uyafuna na ukuhlana naye? Ngalesimo nami engihlwane ngaso. Mina bengithi ngizama ukusiza wena. Ayikho nje enye indlela ongenza ngayo. Hayi cha ubolile. Hayi ubolile. Hawe ma awubolile. Usizwa yimina ngayo yonke into wena ngathi uhleli nje ucabangela izinto ezingaka. Hayi ubolile. Winyoka. Hayi ngiyakusaba. Ngiyamuzwa udadewenu uthini? Yebo ngiyamuzwa. Ucabangani ngalokho akushoyo? Inhliziyo yami ibuhlungu. Ngiyacabanga ukuthi naye ibuhlungu inhliziyo yakhe meseza ukuthi nami ngenza into kanje kuyena. Kodwa sisike le yaMhlaba yalingana ngoba ungeke uphinde uyicabange sisi. Ngiyaya. Hayibo ngeke uyazi sisuthi awuzazi izinto engidlule kuzona. Yena uzazi kahle. Udlule Hayi ngeke. Ngibukwa abantu mina endaweni ngihlanya ngomuntu ongahlanyi ngami. Ngisho ngimbize ehleni nabangani bakhe akanqene uvela abukise ngami. Kanti uyazi yena ukuthi ngoba kwenza yena. Hayi cha ngiyakubonga. Ubuzizwa kanjani Ayanda uma umbona umuntu wakhe ebukisa ngaye? Mina bengizizwa ngiphatheka kabuhlungu, inhliziyo yami iba buhlungu ngoba nje ubekwenza ngisho nathi sibuka. Nomakhelwane bebuka. Usisi uyaphosisa methi wamshaka kodwa. Kangaki Ayanda. Hayibo. Uyakushaya umuntu wakho uyamkhulumela. Ayanda ngimkhulumeli. Akangihlukumezi. Wena wakho uphethe kanjani? Uphethe kahle. Uyakutotosa uyiqanda. Kodwa akangishaya, akangihlukumezi. Akanalutho wami. Kodwa nje ngeke umbone ngibekisana. Akakujoleli Ayanda, akakujoleli. Ngisho ngithiwa uyangijolela kwenzela. Hawu ngisho ngathiwa kuwena makuza ngakwena ku right shoot. Sisi kodwa nje wena nje. Hayi bo sisi. Uhlezi umkhulumela umuntu wakho. Hayi kuthi ngiyamkhulumela. Nawe ngithi amkhulumela phara lakho manje. Uthanda kakhulu. Wena umthanda kangakanani wakho? Ukuthi awukazi ushawa. Cha wena ukhohlakele nje ubolile. Awumdlisanga kona vele. Mawazi imithi kangaka sengiyakusaba. Uzohlisa ngisho ushevu phela wena. Uhlalela induku. Hayibo induku. Ayanda ngephutha elilodwa lenzeka nje sengazi kuthiwa yinduku bakwethu. Siyamsebenzela. Hayibo mhlawumbe nje kanoma ika10 uyambhukuza. Hayibo 10 ishumi. U1 lo awushoyo nje into engekho. Hayibo mawuthi uyamhura negazi liyaphuma. Hayibo abuya avukale ngisho ubuso. Angakwazi ngisho ukuphuma. Hayibo waze wanamanga umuntu. Zamuhle kanje. Yazi ukuthini? Sengiyabona unomona. Hayi umona. Umona. Yazi sengiyayibona ngoba nakhe sebenza. Ushawa umona nje ukuthi mina ayebo. Uyangibuka phela izinto ngize ngikwenzele ngayo imali yakho mfana ngoba uthandana phela nephara. Ngikushaya ngiphatheka kabuhlungu. Uma ucabanga bese ngesize sifike kulungisela indaba nje naye. Agcine lokho ekushaya. Hayi ukuthi ngiyathanda ngephutha. Hayi sisa likiphutha kangaka. Hayi Ayanda sheme. Uzongibiza nje uzongibizela ko TV ufuna ungitshela leyo nto. Ungibizela leyo nto nje. Ukhohlakele bathina abantu bekubuka. Hayi ukhohlakele. Bungangibiza ingane endlini uhlale phansi. Ehleze lenza njalo. Imuphi kumehluko manje ubona ukuthi ngizothangisaka eMhlaba yalingani ngoba ungiletha ka TV? Hayi sisi. Ayibolile. Ubolile fana uyo actor sisi. Uyakwazi kakhulu. Yebo naphambi komakhelwane uyamshaya ngisho emgaqweni. Hayibo abosisi nje ngikutshela mina into eyiyona ayikho lento eshaya umona udlala umona sisa ukukhuluma iqiniso akangishaya inkosi yami mina ngibona njengomuntu ose damaged
akangishayi. Emjolweni kuyaxatshwana. Kuyaxatshwana. Isikhathi esiningi lesashoyo yena ukuthi wayengishaya ngangisuke ngidakiwe. But akumnika ilungelo lokuthi akushaye. Yebo akumnika ilungelo kodwa nami ngisuke ngilenzile iphutha. Kwakwenze njani la mshawa waphuma igazi? Ngalesikhathi babexabanela nje futhi nakhona into engekho. Ukuthi usisi uhambile emihamba. Angazi ingane wayengayilungiselanga yini ukudla. Wahamba kanjalo usisi engavalanga ngisho endlini. Into engekho nje uyibona kahle ukuthi into encane leyo ngoba phela iy'ngane zabo azikho okuncane ngaleyo ndlela leyo. Zingazenzela. Hayi-ke. Seyombhonya-ke lapho kuyombhonya-ke uma uthi uyasondela athi hayi suka wena awuhlangani wena umuntu wami lona. Hayibo. Kubuhlungu ngeke ngize ngingaphuzi ngoba phela usisi wami futhi mdala. Hayi usisi hayi uyayifela ngomuntu wakhe akezwa mshini. So ngisho noma uthi-ke uzama ukubahlukanisa. Yebo kube wena omumbi. Imina engihleze ngizoba mumbi. Okay uzongitholela omusha umuntu. Sisi angisho ukuthi uzomtholela. Suthi masisuka la namhlanje nje uyongitholela umuntu wena. Angisho ukuthi ngizokutholela. Alright-ke ubona ngathi wena u-right ngoba phela wena une-choice uyakhetha. Uyakhetha. Ngi-right mina emjolweni wami nobaba wey'ngane zami. Alright ngoba ehleze kushaya. Akahleze engishayo ayanda nkosi yami ukhohlakele vele ingakho ekhuluma namanga uyibolele vele. Uzibolele nje. Ubolile uqhilika impethu nje ukubola ukuthi ngaze ucabangela usisi wakhe into enje pho. Hayi kwama wakho hlampe abulawa wena nje. Masiwazi imithi kangaka hayi ngiyasola. Hayi ngithanda yena phela wena angithi nawe iphara lakho uyathanda. Ukungize ngithini nje mina ngalo ngoba ngisho lutho ngoba uthi uyamthanda. Okay ngiyayibona-ke iphara lakhe alimshayi. Asinayo ishow. Mhlampe zakho uyayifihla indaba. Mhlampe mina ngimxoxele zami ezakhe ayifihla. Anginayo ishow. Anginayo ishow. But wena awuyixoxi nje uyabona kwenzeka. Hayi ngeke sisi. Phambi kwey'ngane pho. Uyacabanga ukuthi iy'ngane yazi befana ubize nazo iy'ngane size sonke. No iy'ngane yisancane. Befana ubize nazo iy'ngane zivele ka-TV ziyiphawulele ukuthi uthini. Mamncane obolile ukuthi uthini. Hayi cha ngiyakubonga. Okay sis. Ngiyabona ukuthi-ke na uyamphikela umuntu wakho nodade wakho unolakhuvo but-ke okubalulekile-ke sicela ukutholela i-counselling. Ukuthi kwenzeke njani? Umuntu ozokhuluma naye because right now uyamdefenda. Udefenda umuntu okulimazayo. Ngoba iphutha likho. What if ekubulala ngelinye ilanga? Iy'ngane zizosala noba. Angeke. Uma ikubulala-ke iy'ngane zizosala noba. Ziyosala naye mamncane obolile. Okay, iyasemhlaba iyalingana. Singayimisa kancane. Sithi senzele ukuthini? Ngeke ulimaza udadweni. Yena bengaqondile ukulimaza. Bengaqondile ukulimaza. Kumanje angilimele nje mina. Ulimele kanjani? Emphefumulweni nje ukwazi ukuthi usisi wami ngihleli naye zonke iy'nsuku kanti yena ngicabangela usathane. Uzavathe ngamasonto esontweni. Awulimali uma ukuthi-ke umuntu wesilisa lo ubhizi uyakubhakaza. Ngaleso sikhathi. Kodwa ngibona ngathi lokho akwenzile yena kakhulu kakhulu. Kukhulu kunalo muntu okulimazayo. Ngeke kukhulu kakhulu sisi. Umuntu wakini wamshiyela ibele ukuthi akucabangela into enje. Kungaba wrong ivele indlela enze ngayo kodwa ama-intentions akhe bemahle. Yena bevikela usidadwabo. As much as ku-wrong indlela enze ngayo kodwa inhliziyo yakhe ibisendaweni e-right. Because akumnandi. Awuzange ngithanda mntama. Hayi uyangithanda. Ungithanda? Hayi uyangithanda. But mina-ke before uhambe-ke kuya emhlaba iyalingana, ngicela ukuthumela umuntu owuchwepheshe azokhuluma nani noba u-2. Azokhuluma nathi sobabili. Nobabili. Especially wena kodwa. Akhulume futhi naney'ngane. Because iy'ngane unfortunately angikwazi ukuyithatha ngiyibeke la. Ngeke ngikwazi ukuyi-expose kwinto ekanje. Ngoba nazo zingakhuluma kakhulu and then mase sithini. Hayi bandla. Hayi ningamletha lowo muntu. Ningamletha. Mhlampe nawe uzokaphela umona la nayo nenhliziyo embi la nayo. Ayanda. Yebo. Ungaphinde uyenze into kanje. Yebo. Siyazi ukuthi-ke nabo uzama ukulungisa isimo, but-ke na isimo asilungiswa ngento ebhedayo enye. Hayi bandla. Yabo udadweni udiniwe, akasa-understand nanokuthi ubusiza yena. Hayi. But-ke okubalulekile uyavuma ukuthi uzoma kuhambo lakhe lase kuphi? Kamhlaba yalingana. Uzoma ukuthi ihambo lakho lakamhlaba yalingana kufika uchwepheshe akhulume nani. Yebo. Asithembe-ke ukuthi-ke na after that yonke into izoba right. Secondly, lesi sichitho omshaya ngaso uyakwazi ukugezeka-ke.
Yebo, singakwazi ukuthi akwazi ukugeza. Akwazi ukugeza. Yebo. Beke ngifake esinye Jesu. Ngizongumsa umuntu wakho futhi. Yebo, uma ungenankinga singaya kuyena. Awubuza umngane wakho enye inyanga. Ngiyongifaka esinye phela manje. Ngisathemba ukuthi ohlangene nawe. Hayi ngihlulile shem, ngihlulile. Hayi ngigeza izandla ngawe. Ukhona Ntombi. Hayi. So ayikho inyanga oyazi engakugeza? Ayikho ngaphandle masithiwa naye kaMhlaba uyalingana. Ungafike phela Wenzani kaMhlaba uyalingana? Uyasaba manjena. Hayi bayakwazi ukwenza into bese uyasaba. Hayi uzongithatha yena ngisenyangeni angigezi njengokungenza kwakhe. Hayi uzongithatha yena kodwa hayibo hayi ngiyakusaba shem. Kodwa-ke mase kufika uchwepheshe ngicela ukuthi akhulume nawe. Ayikho inkinga ngakhuluma naye. Ayikho inkinga. Nge-relationship. Ngakhuluma naye. Okay. Ngakhuluma ayikho inkinga. No. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe uthuze la. Ngiyabonga kakhulu nami ukuthi nizongikhiphela iy'ndaba ey'ngaka. No, uyena osicelile bakithi wathi yena ucela sisondele. Ngibonga ukuthi nizile kuyena. Uthe menibiza nasabela ukuthi ngizwe indaba ey'ngaka noma esezongitshela ka-TV ngasangitshelanga endlini. Inkinga besaba nanokuthi-ke nawe usulande enye inyanga kaMhlaba uyalingana. So uyabo sekuzogcina kulimala abantu endlini singekho isidingo. Hayi ngezwa sisi. So angazi ningakwazi ukuyihaga out lento noma nixhawulane nje. Sobona mase kufika ochwepheshe okwamanje nje. Ngicela u-high five-ke. Ayibo, mhlawumbe kwasichitho sesandleni. Ayanda uzizwa kanjani ngoba usumtshela udadewenu? Ya ngizizwa ngikhululekile nasenhlizweni yami nje ngizwa ngathi khona into esukile ngoba sengimtshelile iqiniso. Yebo. Yo, hayi, niyizwela ababukeli be-Black Life TV ukuthi udadewabo omncane bethu ulungisa isimo kanti uyasenza sibhebhetheke. But-ke bavumile ukuthi-ke nabangezwa ochwepheshe baka-Black Life bazobasiza bakhulume nabo. No-Ayanda ngala uthe uzomthatha amuse kwinyanga yomgeza amsuse sonke lesi sichitha imfake sona. Asithembe ukuthi kuzohamba kahle nathi solokho sibheka nje ukuthi baqhuba kanjani. Siyabonga kakhulu-ke, please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.